Okay, guys, you won't believe who we got on the show this time around. The national treasure, babes. Wodumo. Destruction boys. Destruction boys. It's gonna be a crazy interview. You don't want to miss. You do not want to miss out on this one. Subscribe, man. What's the babes? Uyeheni bo. Ngibambe music. Ngibambe into yami ha. Washawe. What's the babes? Ngibambe Mercedes. Ngibambe into yami. Uyeheni bo. Ngibambe music. Ngibambe into yami ha. Uyeheni. Washa. Shigisha with music. Shigisha with music. Ukadunga slimaze. Ukita. Shigisha with music. Ukadunga slimaze. Ukadunga slimaze. Masopa. Ukadanga slimaze. You masterman, wash away. Shigisha with music. Shigisha with music. Is it Waila? Wash away. Why is that original? Go call original. Ula. In flesh. We got babes Wodumo in the building. When we original coping and South Africa, you know it. You know what I mean? No one wanted to mess with your brand. But you daughter pants got like father man to my tie. You know what I mean? Like how's everything been? The success, the money, the accolades, nominations, gonke. Well, in the engayifunda noma ingathi ngiyifundile ukuthi ama-artist amaningi athatha ifame ayifake ekhanda. So mina iyonto engisizile leyo ukuthi namanje ngisahleli ngisakhona akekho umuntu ongamazi uBabes Wodumo. Yabo ngobani ifame ngiyithatha ngayifaka ekhanda. Mengifika ekhaya ngubongekile simelane ngiyapheka, ngiyenza ini, ngiyathunywa, ngiyawasha. Yabo. Mina ngifuna ukuqhubeka ngikubuza imibuzo kodwa ngifuna ukulinda. Ngifuna sidlala iculo, sidlala isipasi, sidlala yonke into sisuse nje esayidini bese siqhubeke nge-interview. Yo man, angifuna uqamba manga iwololo ingenzela ama-wonder and yeah ngaba yinje ngaphandle iwololo. So how's life now? Usunjani? I mean, we haven't seen you in a while. How's Babes doing? Well, ngi-right ngiyaphusha nje. Kumnandi ngisanda ukurelease ingoma to umngani wami sesenze ivideo. I think isina 2 weeks manje and ihamba kakhulu. So the boys are also here. The producers, the guys behind the beats, talking about Destruction Boys. Machita. Hola. Nikren lapa. Sikren njani. Nishaya distraction. Fedi. Who's it? We call on. Nabantu basegoli. Fedi who's it? Njani? Asikusondele kancane konje. Yazi leli lihlupha ngayo ngathi nizozibika. Yabona thina. Uthakazela. Anithi asama nenkosi. So asikhulume ke like benikuphi bafethu baniqhamana le beats nini ku Babes. Ihlangana kanjani lempahla? Yonke into iqala studio. Yeah. Sihlangana studios sise Westing siyifamily sasebenzisana amampintsha Babes Wodumo. Then sahlangana sonke then saqhamuka nengoma saqhamuka ne-hits eduma umhlaba wonke kodwa lokho ngesizisho ukuthi hayi ukwethu but samandla kaNkulunkulu nje ubhekathi uthanda ukuthi uNkulunkulu ngicongayisho leyo nto uNkulunkulu ngempela yasiqhubisini and ichankuru iphumelana nithengeni ngayo nithengeni mfethu ukwethu lo bheka lapho ngiyabona nje ukuthi man we empty up the studio sendlini yabo. That's dope. Reinvested. We have a new studio. Yeah. That's dope. Babes, yonke le mali nesingenile mfethu like uthenge nje into oqala wayithengayo like when you started making that serious money like that wololo mali. Yeah, like into oqala wayithengayo nje mayingena nje le mali yakho yokuqala ngqa. Bambe into yakho.
Okay, phela uvela ukondla abazali uthenga igrocer. Ngiyibona i-black tax, ngiyabona ukulungisa ekhaya. Like ehakho nje yokuqala wasithengela yona nathi ngiyazibusisa mina. Mina ukuthi mhlawumbe ingoba mhlawumbe ngiyithanda izinto kanjalo. Bayamashina. Bayafika. Angisiyena umuntu othanda izinto. Uyayibona leyo nto leyo. Mhlawumbe imoto. It's like there's something that was bought. No, phela sathenga eziwe sting sisonke sathenga iMercedes le esisebenzisayo le semnyango njengamaphuthi. None. Like what else? Ayikho enye into like idladla phela kudala lamadini ingoma yakho it's been synchronized. I don't know how many commercials. I think it's phezulu kwakho lokho. Lalela mina ngifuna ukubuza ke yakhumbula le ndaba le yase LA kuthiwa kuyahanjwa akuhanjwanga kwenzakala ini mina ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni in the press ngifuna ukwazi kuwena ngoba usula namhlanje ukwazi ukuhlala phansi usitshele kwenzakaleni Clear situation kwenzakaleni ngicabanga ukuthi mhlawumbe mengabheka ku Google nibheke asifuni Google sifuna wena ngithi khona namhlanje so iGoogle asithembi phela thina sisebenza kwi-industry sizazi ukuthi banamanga sifuna wena well kabe iphutha nje that's why ngaxolisa wonke umuntu kabantu ba BT my fans ngaxolisa ukuthi khona into eyasuke yaqhamuka kabe iphutha nje story side. And in management wise izolo lokho bekade sifunda kuthiwa wena usu EPR usuyenza no African Star Communications. The press release also dropped this week, which you're no longer part of them. You're part of Cap City, if I'm not mistaken. Yeah. Capacity, right? Yes. You know what I mean? That decision to leave African Star and now join le agents, le Suguya Manj. How and why? Okay, ngingathi nje sabona ukuthi uwise bafika in African Star. Yeah. So yayithe izobheka uBabes phela. Okay. So sibaningi bese ngiba ngakhona amadishashe khona uMadanoni khona ubani so yathi mayifika lenye agent yathi izobheka wonke umuntu so asike isidingo sokuthi ukhiphe imali ngapha nangapha mina ukhiphe lo othi uzonibheka nonke yabo kube fair angabheka mina kuphela ngobani. Let's ask about decision making. Ayisengizobuyela kwisingisi phela manje sisolo from there. Let's talk about now decision making when you're in this industry. There's a lot of people of us who don't this way and this way, right? Yeah. And they're going to want to offer you the best kind of contracts. Yes, you are signed, but there's PR now, there's styling now, there's all these things. Who's helping you make those decisions apart from your PR right now? Who's helping you make those decisions to say, this is the right person to say no to, this is the wrong person to say no to? Because now every brand wants to jump on you because of relevance, because of numbers, because of all these things. You are what they would call an ideal brand ambassador. Who's helping you make these decisions to say no to and yes to all these decisions? Well, I can say uMampintsha no uMampintsha uMampintsha uyayisiza uMampintsha uhlakaniphile that's why wakwazi ukuthi abe nenkampani yakhe wacabanga into engaphezulu kunayo yabo wathi okay asiqhamuke nesound entsha igqom yabo abantu bebengayazi igqom manje abantu sebayithanda bayidansela igqom wawuthi umuntu dansa kuthiwa low ratchet but manje sidansela ngisho nezingane egqoka ihili yabo so ngingathi uyena nomunye ke umngane ami ngimazi ukuthi akashone eceleni ukhuluma iqiniso yakutshena ukuthi uyabheda mobed yakutshena ukuthi uyabheda so kube ngiyekuyena uba ngitshela ukuthi ngiyabheda kule video leyana eqhubeka ivideo yethu there was somebody ontshela ukuthi wrong nazi na delete kwathiwa kodwa thina saqhubeka ke cha phela no sometimes into ukuyenze because of anger when you're angry most usupholile usiyabona ukuthi no ngimdala mengingakho bengiyenzela nje letho ayini futhi ngangazi ukuthi sizo trend abanye bathi banomona abanye bathi qhubeka so kuba kanjalo nje. And Amasama, so writing alento abakwenza yona you've moved on or you still feel like last year you were not recognized for the impact a song had, or maybe you've realized ukuthi abantu bangobanga umsindo ku Twitter kodwa bavote isikhathi esiningi, which is it's normal. It's got to a point where we are trending every single day, but when it comes to voting abantu cha completely different abafoni sometimes. Well ngingasho nje ukuthi sengingadlula kuyona
but into eyafika emqondweni wami ukuthi abantu ilento ayihlezi show babami ukuthi abantu abasoze bakuthanda njengemali awusiyona imali so khona bazokuthanda khona bangeke baze bakuthande khona bazokupretenda khona umunye ovela athi ngiyavota mina ngiyavota akavoti into nami engangiyenza ngisakhulu uthola ukuthi umuntu ngiyamsupport ukuthi ngiyamthanda lo muntu sis ngize ngikhala uma ngibona ngayitholi iaward ngikhale ngibuka iTV ngithi oh ngithola kanjani kodwa ngizange ngivote so lokho ngiyakwazi nje kuyenzeka vele. Have you learned? Oh, sorry. Have you learned now from that? Have you, in terms of PR now and going forward and all these things? Because at the end of the day, it's presence. It's not based on who Ololo was famous amongst us and we all sang to it. But have you also learned, Uguti, with things like this, you need a lot of PR. You need to put in the work for us to vote as well. Because unfortunately, we are consumers. We love your music, but when it comes to voting, number one, we don't know how much it costs. Number one, we don't know where we are voting to, etc. Things like that. Ngifunde kakhulu shame phela ukubona ingoma ivoluthi nje push yabo ungalindele abantu bakwazi ngapha nangapha abantu bazi ingoma yakhe so ifame ifike ngalesi sikhathi lesi ongalindele ngaso easily deem as dumb but they're going to get us to know you a little bit better. Ngicabanga nje sokubuza nje sinika answer ne pendula nje first thing that comes to top of mind ne what's your shoe size? 6 How you still remember the shango nyawo kahle nje yawani? Phela mawushango size 7 ubavo phela ume. 6 I thought she turned this on 6 and 7. U6 5 na 6 noma. Isikhathi ngibo 5, isikhathi ngibo 6, ngibo 7. Oh, bathi u7 mhlambe sekuunyaka no half ngakho. Awusanginika. So lose weight ukujive onyaweni so ngoba anganihlethe ngifaka amateki shutha lokho iqoqekile kanje nyawo la so bese ngigqokisa 7 asayinile akusitshela wake wachama ngaphansi kweshawa hawu ngiyakwenza lokho ngiyachama high five ukhama mami ngiyeza ngiyachama i-rider yakho imi kanjani mangikubhuka i-rider yakho ufuna amabhodlela mangaki ufuna nama-wings ihenesa ayisali i-champagne for ama-dancers ami ayisali itiye ukudla ama-fruity okunye ngisakhumbula namathawula. How many people have you lost growing up? So how many people in your life have you discarded? What's ngishap ngawe ngigrand hey baningi abangani yini zonke lezi zinto lezo abanye bathi sengiyayitshela abanye bathi ngibuza ukuthi angakashintshi nje ngisayimina kuphela ukuthi angeke ngisakwazi ukuza la esasijwala ukuya khona yabo lezi indawo lezi umculo olalelayo kodwa abantu ngeke bakhona gospel really mina ngiyakubona mama le gospel ngiyambona no I know because she does a whole lot of videos gospel are you going to release a gospel album usithuse nje khona esiyenzile izolo nama Tradition Boys nomunye mfana anonymous owase ECG esontweni so ngizoyizwa imsem kakhulu and futhi abantu bazothuka ukuthi ngiyakwazi ukucula and then Alright, cool stuff. You know what? We always ask those questions just to get closer to our favorite artists. You know what I mean? Because when we birthday, I could shine 8 days, as you go about 5, number 6, number 7. I know you got an amazing show coming on board. Tell us more about it and what can we expect? Well, uzobe isePumalanga every bank umhla ka5 August. Uzobe khona abantu abaningi aka Casper Devin Finest, Big Nazi, Tradition Boys, wonke ama-artists antwem ala eMzansi azobe khona lapha. Nice one. ePhuma Stadium, in Mpumalanga. And what can we look forward to from Babes? Babes ngizombona uzobe shaya itayile ezintsha, ama-dancers amanye amantombazana amasha ngizobe ngiqala ukubona ama-dancers edansa amantombazane so ngiyayishintsha nje i-routine yami. Irate yanyuka this summer or isazoba right? Good question. Yanyuka rates this summer. Noma usazoqhubeka ibo 100,000. Mesishona le isiya ngoku December sishona le nje yanyuka. So kwamanje uyawuthatha 50,000 ngoba kusathuna. U50 awubheki. How big are you? As one akaqabanga 50 awusathi 65 ke ayibo phela sondla imndeni sibaningi futhi la ithimini so siyasizana u50 ngeke uzusisize so 100,000 isingaxoxisana and ngaphezulu okay sure ha Babes
birthday performance from wena. Phela umngane nami ngizoza phela. Oh, sabgani wami. Yes, girl. Oh, but Fritz, you know what I mean? Shout out to you. You know, it's good when artists know their value, and all the best of luck with your future endeavors. If I don't know if I'm going to follow Isha. Udla amazambane. Hey, we are paid. I get to 100,000 each. Where do people follow you? Social media handles? Instagram Babe Wodumo, Twitter Babe Wodumo, and go Facebook ngubongekile Simelani. I don't have a page. Bongekile Simelani. There you have it. Thank you very much for coming through, Babes. Thank you very much for having me. Hey.